umphakathi wakadabeka. Amen. Hallelujah. Abazalwane bekumusa kakhulu uma kule ndawo noma ngasiwentelula. Alibonga igama lenkosi. Babumlatha siyabonga kakhulu noma egameni lenkosi. Mama Dokotela Unite siyabonga kakhulu egameni lenkosi ukuthi uNkulunkulu umunwe wakhe awukhombise kule ndawo ukuthi kuzolethwa izwi lenkosi. Hallelujah. Kusho ukuthi le ndawo ithandiwe, ikhunjulwe ezulwini. Amen. Ashaleke abantu abahlanganisela umcimbi omuhle kangaka ukukhonza inkosi ezandleni enkulu. Ngiphinde ngibonge kakhulu ke babumlatha ukuthi ungiphe lethuba egameni lenkosi. Amen. Senginentethi ke babumlatha noma ngiyakhumbula nini kungcono ukuthiwa kube right izolo. Amen. Ngiyakungcono kube right izolo. Intenza kube weske babumlatha lapha ekhaya bengilobe ngidakhe yabo. Manje ngiyakholwa ukuthi umkhulu nogogo ngiyongibona bathi ufunani ndola kwa bengiloke ngidakha ke bazalwane. Amen. Uthi methi uza la uzohlala. Ithi mina mina baba awuzingani kusasa. Hayi. Ngiya namhlanje. Kusuka lapho asukula ivela abamonto. Ngithengise bathroom bayakhumbula ngithi Thakwenze njani ngithi ubaba uyaphi? Bengone equka. Amen. Bengule ngikhale njalo bomlathe ngifonela ngithi sefikile ubaba. Uthi awuthoyeza ngithi ngazo uyaphi baba noma lapha. Bebengezingane kusasa. Amen. Yozonke kube nzima ke njengoba nje namathe kusanzima. Amen. Sashela baba unemoma izandleni enkulu bazalwane. Egameni likaJesu. Amen. Sayizandleni enkulu. Ukukhona babo kule ndawo ufakaza ubuqinisekile. Amen. Ukuthi indawo ikhunjuliwe uNkulunkulu nabantu abakulowo ndawo abakhunjulwe uNkulunkulu. Hallelujah. Ukuthi ke into enzakala abantu abakhunjulwe bake banganaki khona iverse engithandayo ngicopha kwendawo elithi ngakhuluma kuso nenhlanhla wathi wena wozo. Njalo umuntu mesenhlanhleni mphathi ohlelo ngakubingelela akayibona inhlanhla. Uzikhumbula inhlanhla sekufika isigameko esimkhumbuza ukuthi la udlula khona wake wakhuzwa. Ngoba mengicabanga okusho lelizwi akalikhulumanga kuhle. Ulikhulume emntweni owayekhulumele kuyena ngaphambili. Wangakuthatha lokwakutshenwayo. Wayesekhumbula amazwi awatshena, wayeselandwa lo wakhuluma amazwi. Uma efika umuntu lele phansi uthi awu ngakhuluma kuwena njena. Wawukhona nawe kadabeka ukukhulunywa. Kuba ngesikhathi kukhulunywa kusuke khona inhlanhla phezulu kwakho. Ukuthi umehluko ke lo ekukhulunywa kuyena akayibona inhlanhla seyifikile phezulu kwakho. Ubona inhlanhla seqhamuke isigameko ukuthi ukuba Hayibo igama lenkosi. So siyambonga ke uNkulunkulu umile phambi kwenu uThabiso ngokaTenza isibongo ngiyakhona ngisindisiwe egameni lenkosi ngizelo ke evangelini ngasengiphenduka. Amen. Ngishiya izono. Alibonga igama lenkosi ngoba izono ngiyahlukana nazo. Amen. Into esifundiswayo ke kakhulu leyo la siphila khona ukuthi impilo yethu ayikhulume kakhulu kunokuvula umlomo. Hallelujah. Impilo yethu ayixoxe kakhulu kunokuvula umlomo. Amen. Ngoba baningi bayawuvula umlomo kodwa impilo yabo ayihambi kahle. Hallelujah. So ke sifundiswa kanjalo yikho futhi engikhola ukuthi sikubethekile indawo ukuzokhuluma izindaba zikaNkulunkulu, indaba zombuso ozayo. Hallelujah. Amen. Inayo into ethi ke mama umlatha abantu mebefika ke enkonzweni ngiyakhumbula nami ukuthi kwakukhulunywa kanjalo kwezinye indawo mesifika kuzona
ukuthi abantu befike endaweni basuke beze kuwena bazobheka abantu laba balaphaya kuleli atende. Amen. Kuzobhekwa abantu bazalwane. Hayi uNkulunkulu kuzobhekwa abantu abasetendeni ukuthi obani laba balaphaya. Bese ke abantu abalapha bazobhekwa bese baveze uNkulunkulu. Amen. Akwazi ukuthi mamumlatha nje basila sithi abantu abangasibheki njengoba lana nje bazobheka thina ukuthi sithini, senza kanjani, siphila kanjani. Bese ke ekwenzeni kwethu babone uNkulunkulu. Amen. Ingakho lithi lenkosi asambe abantu babone sihambiso kwakhe. Alibonge igama lenkosi. Asibheke izwi lenkosi ke bazalwane. Kulesikhathi sami esifushane ngisuke kule ndawo. Ncwadi kwabaseKorinte abesibili. Ngiyithanda bazalwane le verse. Ihliziyo yami njalo ngilibheka iyayithokozisa njalo. Ngoba dokotela lingikhumbuza mina ukuthi ngangiphila kanjani ngisawumuntu nje. Amen. Ngoba umuntu masenoJesu akabe ordinary wenza izinto eziphambene nezezo. So le verse njalo hleli nje mengilifunda ngiyangikhathaza. Amen. Ananda wasethi ngaya ngakhuluma ngabangibheka njalo la kumina hleli liwuthokozisa umphefumulo wami. Amen. So ke ngifuna sibhekele nayo bazalwane uchapter number 5 verse 17. Amen. I am zame ke bazalwane ngoba engathi akekho uzamayo. Abazalwane kwabaseKorinte lesibili chapter ka5 verse ka17. Ihloko sakhona sifundeka kanje. Ubukhulu benkonzo yokubuyisana. Verse 17. Kanjalo uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha. Okwakuqali kudlulile bheka sekuvela okusha. Cela ngiphindele futhi. Kanjalo umuntu uma ekuKristu uyisidalwa esisha. Ngicela ungathandaza umvangelo wami. Baba wethu onamandla onke, uNkulunkulu ophilayo, izwi lakho leli linguqobo. Khuluma ngalo yala sona qondisa buyisa yakha ngezwi lakho. Khuluma lokho Nkosi okulethile namhlanje kufanele sikuzwe ngezwi lakho. Fisa umkhonzo wakho wenkosi usakhuluma ngaye nangalesi sikhathi ubiyela izwi lakho kube phakade. Amen. Amen. Ungahlala phansi usazobuye usifundele. Cha ke bazalwane izwi lenkosi kulula. Amen. Liyixoxa indaba ukuthi ke anginawo lento ukuthi kwangashiwo ngaleyo ndlela mina ngilibona libhale ngale ndlela libhale ngayo. Ngiyakholwa futhi ukuthi lokho elikushoyo lishona. Amen. Lithi ke uma umuntu ekuKristu Jesu uyisidalwa esisha. Amen. So mangiqala ke inkulumo yami yakusihlwa ukuthi ungcono bakhona ubaba dokotela uSibisi la uyazi ukuthi lezi zinto zikhona esibhedlela. Amen. So ke uma umuntu kuthiwa uyisidalwa kusho ukuthi umuntu lo ophilayo. Alibonge igama lenkosi. Kodwa akahambi njengabantu abaphilayo emhlabeni nomezweni. Amen. So ke igama lalomuntu ngathiwa uyisidalwa. Into enza kuthiwa uyisidalwa noma ukhubazekile ngoba uma abanye benezandla ezikwazi ukuphatha esakhe isandla asifani nezabo. Kusho ukuthi ke ngoba lo muntu lo onjalo uma abantu bekwazi ukuhamba kahle yena unendlela ahamba ngayo emkhombisa ukuthi akafani nalabo bantu. Uzibona ukuthi lo muntu ngempela ababomlatha oyisidalwa ngisho uRamaphosa kunemali amupha yona emphela ukuthi impilo yakhe ayifani neyabanye abantu. Ngoba abanye abantu kunezinto abakwazi ukuzenza lo muntu oyisidalwa angakwazi ukuzenza. Sayabhala ke umpostoli Paul
umpostoli Paul wabona abantu bekholwa uJesu. Amen. Ngesikhathi abantu bekholwa uJesu bezwakala bethi izinto ezenziwa abantu thina asizenzi. Uma mvangeli umongixoxa nolezinye insizwa ngithi bafowethu anginayo intombi, sithi ayona intombi into enjani le nto ngithi mina bazi ukuthi uyabadlala ubashaya umqondo ngoba usuke uphila impilo ekhubazekile. Ngoba uma uphila impilo yobudalwa khona izinto ezilindelekile ukuthabisa ukuthi akazenze, kodwa ngoba uyisidalwa akakwazi ukuzenza lezi zinto. Hayi ukuthi akathandi ukuzenza. Ngesikhathi ezalwa esibhedlela wazalwa umzimba wakhe waba paralyzed. Amen. So ke uyababona abanye abantu behamba kamnandi bethinta kamnandi, uyafisa naye ukuzenza lezi zokuthinta kamnandi, kodwa ukuthi ngesikhathi akhiwa esiswini sikama wakhe khona amalungu omzimba aphulwa. So lo muntu ophulwa ke amalunga omzimba akakwazi ukwenza akuthandayo. Abanye abantu umphatha ohlelo ababezidalwa balala mbhedeni kufuka kusemaye ngeke umuntu ofika azomfukula uzohlala khona kuze kushone ilanga, ngoba ulinde umuntu ozomsusa kulo mbhede amise kwenye indawo. Uma ehlele emthunzini ethi uyagodola kufize kufika abanye abantu bamfukule bamise elangeni, aphinda soyikhwela athi sengiyashiselwa, aphinda aphathwe ahanjiswe emthunzini ngoba umzimba wakhe awakhiwanga njengabanye abantu. Ingakho-ke ethi-ke umpostoli Paul uma-ke umuntu ekuKristu uba njalo. Hallelujah. Amen. Akakwazi-ke umuntu-ke ophila la emhlabeni ukuthi abe sidalwa uma engekho endaweni. Ngoba into enza abantu ukuthi babe zidalwa ukuthi abantu babe sendaweni abalindele ukuthi babe kuyo ukuze imizimba noma amalunga abo omzimba akhubazeke. Amen. So ke yilonto uJesu ayenzayo bayifika empilweni yami, wafika ngikwazi ukwenza konke, wafika ngiyibhemele, wafika ngitshontsha alibonke igama lenkosi, wafika ngabahleli babazali bami ekhaya, wafika ngenza umathanda nqama mangamantombazane, wafika ngenza konke engithanda ukwenza. Kodwa uthi uyabona ukuthi lento ayenzayo lo uyenziswa ukuthi akakabi kuKristu, mase kimi uzoba sidalwa. Alibonke igama lenkosi. Ngiyakhumbula le nqaba ngabe nontshontsha namhlanje ngiyembona ukuthi awumina wonke lona osode ngalowo imile lona osoda ngalowo ngithi ngiyazama ukuyonjena ukuthi izandla zami sezakhubazeka, ngithi ngiyazama ukuthatha ifoni yomuntu isandla sami samvumela ukuthi ngikwazi ukuphatha ngoba isandla sami sezakhubazeka. Ngiyafisa nami ukuthi ngabe ngiyontshontsa manje ngizawayisola isandla ngoba ngaba kuKristu, mase ngiKristu ngabe sidalwa sisha, mase ngisidalwa sisha into zakala utshona kwaqala amangaqala ufeba kuqala uyadlula kuvela usha. Hallelujah. Kodwa ziyakwazi ukuzenza. Ngiyakhumbula ukugoma ikhala njalo mase ngiyontshontsa mase ngihlupha nasesikole kodwa ukuthi izandla zokwenza lokho sezakhubazeka, ngisho nemsipha yakhona seyaqina. Ngiyafisa ukusinula izandla njengabanye abantu awumthwale, ngisho nokumphatha amantombazane ngiyafisa ngishawe isandla sami sezakhubazeka. Hayi ukuthi bagoka kahle bayakhinda namhlanje bafaka 2 centimeter ikliveji ngaphandle, kodwa amehlo wami seyavaleka. Ngiyafisa ukubona eklusile, ngiyafisa ukubona amakliveji, kodwa amehlo kubona lokho seyavaleka. Wangizama udokotela wanginikeza ibuko kodwa uthi ngingayikho emehlweni, kodwa seabasidalwa sikaKristu. Amantombazane amahle ayakhinda kagoki, kodwa maso kuKristu amehlo kubona amanyala seyavaleka. Ngizobe ngikhuluma nje bekulandela ubhoni ngithi
nami ngiyafisa ubona Nkosi yelo bhona kuze ukuthi amehlo seyavaleka ngoba uma usidala sikaKristu ungamaphosi yakhokhela uma isidalwa ezulu liyakhokha ngabona engathi umnyango uvuliwe ngafisa ukuyontshontshwa kodwa uthi inyawo zami nazenza abaparalyzed ngiyafuna ukuya ethaveni kodwa inyawo zokuya khona sezakhubazeka akusafikeki khona ngiyafisa ukuyontshontshwa kodwa inyawo zokuya khona sezakhubazeka bonke abantu abazosinda abantu abazoba kuKristu. Hallelujah. Ungathi mfakade ukuthi ngena wena uthola ngoba kuKristu amafastela akhona izandla zovula ifastela sezaqhobozeka inazo zakubona sezaqhobozeka amantombazane ayenzela nje imizimba yabo ayibulawanga I'm singing my one go but I'm not available. Ngabona lento ukuthi ungathulakala yenziwa ukuthi umzimba wakho wakhubazeka. Wena into masekhubazekile sibe namathuba emzimbeni bayathatha bafuna ukuhlungwa khona indawo ethi akahlungwana emzimbeni umzimba wayo sewakhubazeka. Senzothandaza umuntu mayo baba kuKristu ethe pulo yonke basale ube isidalwa aphinko babuza ukuthi hayibo lo siso muhle kangakuthi akajoni uma lesimoto hayi umzimba wakhe sewaqhobozeka sewaqhobozeka ngisisina sokuhlala kuona thubani awu ibackbone yakhe ayisakwazi ukubalansa kahle bakwenzakalani waba kuKristu mase kuKristu yonke into oyithandayo yonke intando yakho awukwazi ukuthi uyenze ngoba indawo sokuyona wenziwe isidalwa umuntu osidalwa akenzi noma kanjani akahambi noma yini akakhulumi noma kanjani ngoba umzimba wakhe soba kuKristu lo ngesikhathi esimbi kangaka awuso sisigele I want to talk about you wena awunazi nje labo sisifuthi awukuba khona ubhuti bogunyathi kodwa khona izinto zogunyathi Sele wena amaphoyisa azoba phela kumantombazane ezindabafana batonta umfana ngobugebengu batonta umntombi ngobugebengu amaphoyisa hlaleleni ayikosisifuthi nje nanithi insizwa seyaphuka intombi naseba insizwa tutu ubhuti iphuka intombi nasayo ubhuti nazi intombi zalesi sikhathi somgunyathi nazi insizwa zalesi sikhathi somgunyathi uthi insizwa bamuna bona intombazane kodwa ukuthi yantshontsha bakanoza Nkosi babosho ngoba phela kubantshontsha umntombi babantu bazithi umnsizwa babani amaphoyisa ngathi akasebenzi manje abaseshi babo ziyaphela insizwa zengalo ntombazaneni akhona thulile abaseshi bathulile yini ayikophela ukuthi wena siyakwazi noyinsizwa wena bafana wizi manje wathi kulo manje baphela icela ukuthi lo mntombi wamtshontsha kanjani insizwa eyintombi unsizwa omtshontshiwe lobo abona umnsizwa wangempela insizwa kunabanikazi babo ngisumntombi nabanikazi babo naku umgunyathi eSouth Africa esephuthumani nahlala nathula nje umhlaba wonakala oyinto esezonta
ngiyolithatha mina ungangithinta noma wena wena mafika kodwa never say ukhanisa ayikhanjwa ayiwala out ilama ene babo ukwenzakalani kanti umzimba wayo waba kuKristu. Ngisifuna intombi lana ezovala ziba amakhankethe amakhanitholakala ayojiplani ayisenzekeli lale noma kunimo hokho bashiya kunjalo before uskendile bashiya kunjalo before wasevathi siya kunjalo ngoba wena namhlanje uzoba kuKristu mase ubuye uzoba isidalo esisha. Sesotha sabazalwa. Lento ayibona umpostoli Paul. Ukuthi abantu benza into abayithandayo. Ngoba baphila kamnandi. Asibakoboza. Sibaphula. Abona lesikhathi ngitshela abafowethu isikhathi sembe manje. Sathana hlakaniphile. Thatha iziketi zabo 2 cm oba inet shona phansi. Sketi zinga inet yaphansi ngoba uzofuna ingeke philiva ngeleqiniso. Sketi net. Yadotshwa khona. Sketi net. Usathana ngithanda into ezini ngizonikeza ukuthi kodwa isketi soba singa bese kube inet eshona phansi. Usuke ukutshela ukuthi wena thayima ngozokubhayisa. Isketi sakhe siye phansi. Lo ashonela. Wena uthi asitobeki ngoba umzimba lo sawunikela mase ukuyena kuba isidalo esisha. Mina abona mina uJesu wangisiza mvangeli wami athi ngakabinangane mina njengoba ngilakho umuntu okhalayo Nisikhola amaphempasi kho umuntu okhalayo ngithe ngathina angitholi callback uphi manje uyabona uma uJesu phila impilo emnandi impilo amadatha impilo amayithamu abona ibona xa wedatha ukuthengela ukubona kanjani. Amaphempasi embuzi ke 3 twice 2. Uma ubheka nawe iphi impilo la sekuyishwama manje ngiyathola ngiyabakhuphula sekuyishwama bafowethu ngisho sithanda kanjani ngoba ngisho abazali emakhaya bazamile ukushaba isikhuzi akuzange kusebenze. Amen. Mina ngangibanja umphakathi ngize ngibheshe umlenze phezulu bayazi baba umntwana ngize ngibheshe umlenze phezulu sangisebenze ngazidla imbuzi abantu one way ngizange ngiyeke more than 30 ayizange ikhale esini ngomusa kaNkulunkulu kodwa ngayiqoboza. Phathi izinto zabantu ezibizayo nje biziso kwenkomo ifike idutshule lapha eplazini fake ngiyokukanta lapha kamnikazi wayo konke hlele ekhana njalo zama ayikwazi ukuthi khona indawo kufuze umuntu ayekuyona ngoba emzimbeni wakho umuntu ayiphi imvubu uswazi iqhox still akusebenzi. Uma nokudlu ayiwendoda naye akushintsheka akusebenzi. Ayebless ayekuyabheda ngoba awufuni uthatha impilo yakho uyilethe kuKristu bese uKristu ayenze ibe isidalo. Mase uyisidalo ke awenze ngentando yakho wenza ngalendlela umzimba wakho owakheke ngayo. Njalo ke mekuphela inyanga uzoya emshinini uyonqofoza uRamaphosa akukhokhele. Amen. uRamaphosa mase ukuyena uyisidano unemali ayikhiphayo ngoba ethi wena uyidisability kusho ukuthi umzimba wakho awufunction njengowabanye abantu. Ukhokhele lokho nje mase kuKristu ke kuba njalo. Angasho ukuthi angizogqoke kahle manje ngisigqoke umsangano niyazi ukuthi angagqoki funa ngihleli ngiqimbile phethe iskipa la unesisu ngidla iskipa sitshela kene ngikadile impini ngizokushaya ngikhona ngizomshaya khona manje shapa nje yasheshisa ukuhlela impilo yami yayibheda ayibonga igama lenkosi Hallelujah ekanezwe nikuyabona
nganginesibindi simi nihlathi ngangihamba ngedwa mina ngalungiza abantu bengihlathi ngihamba ngedwa ebusuku kuthi koshaya u4 sengivuke nami sengivuke kanye nabo ekuseni sengibuyile akubonakala ukuthi ngeke ngahamba amen ngoba manje baba umthwalo kunjalo ngesikhathi osisi laba besahamba indawo zabo zokugebengu nezokufeka eqama fastel babengakhashi babeqa ngo12 bahamba emadodeni mase bekhona manje bathi amikhapheni izinceku bafuna ukukhashwa zinceku manje mase besekhanye ngesikhathi beganga babengakhashi ngisho lapho mengihamba nabo namhlanje imoto iyagcwala qhu gcwele ikhwama ibuza ukuthi hayibo kana fonela nenza kanjani nenza ngani sephosi isikome singaka manje sefuna ukubona ukuthi sebeyahamba ngani sikaba bephathe ingaka ukuze bengabona bahamba indlela zabo esithembisa ukuya bebengaboni kodwa into ezokudabula Hallelujah. Amen bazalwane. La into yosiza impilo yethu iyodwa ile Apostle Paul ayikhuluma ngayo ukuthi uma umuntu usekuKristu bayisidalo esisha ayeseke wesifile sekushiwe ayevalelwe lapha ngoba nalento iCovid yazama ukuvala ithi i-social distance hayi kakhulu i-social distance ngoba khona ingane yahluleka naye kodwa uNkulunkulu ayesithi akaphuthuma zozama i-distance nge-Covid hayi banqamla khona uma ungabheka ingane ezikhona manje ze-Covid zinqwaba ingane ezikhona ze-Covid kuleyo distance ayakhiwe bakhona ungabala ngisho leyo ungabali lezi ezila sethi ungabala kodwa kwezini ukuthi izale kwencane uzamile bekuthiwa kuyakhava kuyaphuthuma kwanti ukuthi indawo abalinde kuyona abantu abekho kuyona wayesevela kuMpostoli Paul ethi bazali sengihlulekile amaphoyisa sengihlulekile into ezosidabula manje ukuthi abantu bathathwe bayise kuKristu umuntu mase kuKristu zonke lezi zinto zaqala lithi lenkosi seziyadlula indlela ngokuthi zidlule ngoba yonke into kade fanishina ngayo ngaphambilini ile seyibulewe wazala sezelwe kabusha amen mase sezelwe kabusha ke kuba khona izimpawu zokuthi lo muntu lo indlela akhuluma ngayo nahamba ngayo sezelwe uze bangani bakho kwaTapethi sekutheni manje wasibhora kangaka kodwa ukuthi bakhuluma nomuntu osezelwe kabusha amen bakhona amacala khona izinto esihamba nazo abanye khona amathuna lana esifuna sabo ukuthi kuyifika kodwa khona usine khona intwenhle khona constantly kodwa ifika kodwa khona bangcwabana ngoba wakhipha ingane ngazi umuntu umngcwabo wakhe wawuthiphi ngoba ngisho akuphekwa ngakudla asakufika emphakathi asangakhwele umfundisi wangcwaba nje yena yedwa wangakha iphika wangekho umfundisi wenze umngcwabo bathi bengcwaba kuthiwa ingane lekhaya iphethe kahle yona iyazi ukuthi la kunama tombstone amele phezu wayifika uma ungaphenduki isono sakho sokuba isikhathi siphila kusona simbi nginezinto ezihlungu kakhulu sengithandaza ekseni kade ngiyobheka ubaba lapha yena intshumayelo yakhe ethi ngiyobheka ngahlangana nenindaba lapha ethi uSathane usibambile thina abantu abasha egameni lokusiza angiphinde futhi lo muntu uSathane usibambile thina abantu abasha wasibamba egameni lokusiza wa introduce wathi abantu uSathane udesign iprotection amen wayifaka kubantu uthi ukuze abantu baye kahle ocansini bethembe protection uthi kuba khona kwale protection kwenza ukuthi ukuba sembedeni kube kuningi kubantu bethembe iprotection ifina abashadile mabekhipha amaringi bekubana amadoda abaye bethembe bona bathi sithembe protection ifina baba abashadile mabeqabisha amakhosikazi abo bathi sithembe iprotection ngoba iprotection yenzayo ama-STI i-HIV ungamtholi umntwana so ke iprotection uthi iphendula kuNkulunkulu ukuthina abantu abasha senza konke ukugaba sithi sithembe yona abona me introduce kuthiwa izosiza
ngisho abantu abadayisayo lapha eThekwini balala ngisho na 15 na 20 kuthenjwa lento eyodwa. Ngesikhathi kukhona yona kwanda isono egameni lokusiza ukuthi asibasize ukuze bavikeleke. Ingalesikhathi abantu uthathane ya sibasizile bangabathole abantwana bangayitholi HIV kodwa sobathola esigogweni. La bazovikeleka ngeke bathole abantwana. Ngisho oshadile uzolala angakhulelwa ngeke athole la. Kodwa bathi shasho ngizowalinda kaphesheya. Ngoba la emhlabeni ngimalikezile iprotection. Kanti sivikeleni la ukuze ngimthole ngani. Ngoba mangase ngiyisuse sizomncipha ukuyembhedela ngoba soyesaba khonsifo khona ukhulelwa. Bonke abantu abayayo ngisubheka phansi ngibheka. Bonke abantu abayayo bayakhona bethembe yona. Ngisho ngiya kumula ngathi mengifuma ungathi mengifika akubuza ukuthi uyiphethe yini. Kunjalo mfowethu. Kanjalo. Kunjalo wena. Mayingekho kuba nzima kabi. Ngoba iphenduke uNkulunkulu kubantu. Satan lethi trap ukuthi asibambe. Siqhubeke ke sigange sithi abasibona uma abasibona bafundisa. Siyabona ngale simele ngenyawo zethu. Siyabona ngale. Satan usibambile egameni lokusivikela. Kanti usivikele isifweni kuphela. Kodwa akasivikele esihogweni. Egameni le-protection. Bangabantu badesa ngomzimba, kathi ungadesa ngomzimba ngenyama yakho ngeke. Uyakhona uthembe yona lento. Indoda isho unkosikazi wayo, ithembe yona lento. Hlunga impilo esizwe soNkulunkulu kulesikhathi samanje. Sivale amehlo ethu. uNkulunkulu ngathi angasenzela umusa. Ebusuku ngasenzele sonke. Kodwa enzele labo abasibona isidingo. Kade bezama lempilo ukuyiphila. Ahlukana le ndoda ethi yamshaya atholene. Ade yemshaya imnikeza imali yashiye. Ekhaya hluphe ekhaya ngahloniphe ekhaya. Awulungela lotho into yakhe eqondayo. Don't ngaqondi indawo kuyona usendaweni wrong. Namhlanje ebusuku kulesithathu sizobeka endaweni ekuKristu. Mase ulapho wonke amacala akhe ngemuva. Kokubona kwakho ungemuva. Namhlanje kuzogezwa. Uzokwenza isidalwa esisha. Uzosibuza na ukuthi yimina lo senje yebo kuzoku uwena. Ukuthi umzimba wakho uzongasafani njengabanye abantu. Nangumusa ebusuku. Umuntu eKristu Jesu uzokwakhiwa namhlanje abesidala. Khona umuntu ebusuku. uNkulunkulu efisa amenze nomusa la emikhona. Oneqiniso enhlizweni yakhe. Oneqiniso ngempilo yakhe. Haleluya. Awuyayibona wena dadewethu, uyayibona wena mfowethu. Uyasibona wena mama wami. Uyasibona nawe baba wami. Haleluya.